uyiculele yena umfana iqiniso njengoba bebanjwe nje security cha mayikubambile impela uyalicula iqiniso ngompela beza kona sebeyakuphethe bonke ufakazi noma sebesazi sonke isitori sawubona kube nakubo lafunye khona nombuso njengamanje kubengilolayo yena uMartin Dwacaba Storms umqambela amehla kabanyeze waqhamuka multiphase ngane wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotha nje show ukuthi uya subscribe uya like bese nje show futhi ukuthi uyayilinda ivideo zaphela ebese ucomment nge-full understanding ukuthi kwenzakalani injom security ikhampani nokubamba ohobo noma izigebengu zaseMaritzburg ikakhulukazi eyisuke sizehlule noma eyisuke eganga around eMaritzburg angazi-ke noma iyakhokhelwa yilowo muntu osuke efuna usizo noma iyasiza nje emphakathini isebenzela umasipala kodwa kuneqiniso lakho ukuthi cha iqiniso uyazikhiphela ngana wethu ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho namhlanje sikuphathela insizwa la elicule lonke iqiniso yasinikezwa futhi ithuba noma-ke i-second chance ukuthi ayiphinde izame ukuze kubonakale ukuthi ngempela ifikaphi nempilo njengoba ichaze yonke into nokuveza ibanga lempilo esilihambile noma esaliphila zilalelele bese uyakhomenta ngasekugcineni ukuthi ngempela ungakujabulela ukuba nekhampani enjengakini ake sithi iqashwe umasipala noma-ke isebenzela iy'ndaweni uyakwazi ukuthi uyikhokhele hlangana phana comment section muqeda ukulalela ividiyo phezulu amagama akho ubaba igama lami kunjabule Mkhize ngihlala ePoponamo kuWaqanga ilona kuphela igama elinye alikho elinye elinye ngibiza umshana elinye unjabhela udlala ibhola ngidlala ibhola umshana unjabhela unjabhela hlala kubaba hlala ePoponamo kaXimba eGwadwane Kitso uzalele khona ngizalele khona uhlala kunjena manje manje sengihlala iNtshanga hlala nabayintshanga naseNtshanga eHarrison hlala nobaba ngihlala ngedwa hlala wedwa ya okay ngithi uyazi ukuthi hlanganiswe yini ngiyazama asikusuke ekuthini umuntu yezo the fact ukuthi ula ingoba kusho ukuthi khona la ungenzanga kahle khona wonke umuntu siyamnika i-chance ukuthi akhulume isitori sakhe uyazibona ukuthi uclean kanjani awukazi ushawa awukazi wenzile lutho yezo wona ngiyakubona sazohlupha wena unentseko yokuhlupha nayo ingane angazali sizozala umoya ububu okay yamazi ubhenge ngiyamazi yamazi walapha ubhenge waseFrance umaze nini maze kulo nyaka uJanuary 2025 khona ikhadi ubhenge uboshiwe Sunday angithi nizwile ezweni ngibonye lapha efonini yini ukuthi bekunama conversation yini nabangani bakho injabulo nikhuluma nami nje umsangithi ngixoxele ngokuthi kwenzekeni Sunday into ethinta ubhenge iqhamukephi ubhenge shisaba khulumela phezulu baba ubhenge shisaba inkunzi naye sabamba ikhadi lomuntu yena wagcina ngakuyena shuthi wazogcina ibanjwe nje umsiko manje shuthi ke nabafethu ubhenge wasibona ukuthi uzokhuluma indaba yezinye izinto adizenza okay iliphi lo khadi okhuluma ngalo ebile lade kushuthile baba ikhadi lakho phela ibhenge capital khadi libhala ukuthini Mr. Gwala esangazi bagwala okay uyalazi lo khadi ngiyalazi wagcina ukulibona engagcina ngabe usuku sahlukana ngalo nobhenga nani lithathe kuphi silithathe endaweni yasentukusweni endaweni yasentukusweni nalithatha kanjani sabamba umuntu inkunzi kwakuyi umuntu osifazane umuntu wesilisa umuntu wesilisa namphucana phucifoni nani safica ikhadi ngemuva saphucifoni kuphela ikhadi ikhadi leli ngemuva lagcina kubani lelo khadi lagcina likhishiwe phela ngaleso sikhathi kudayiswa amafoni labekwa phansi uthi ubhenga yena soyithatha aseligcina ngoba phela vele imoto iyakhe ya shuthi ngaleso sikhathi benihamba ngani manje yoganga sihamba 7 seats 7 seats grey ibihamba baleyo ifike noba leyo moto fika nobhenga kanye noganga baba 2018 2019 yamazi umuzi ePakistan umazi kanjani umuzi mazi ukuthi bekunesitolo ubhuti wakho beney'tolo ngasekhaya sona bemeneja nje yabo ilefike sibona sibone sathi ngabashana abancane abagambile awuye ukuthi uboshiwe bengazi kodwa sengize nawo ubosheleni uboshelwe amarobhari benihlangene naye ngama-robberies okay benihlangene ngayiphi indlela sihlangane ukuthi umusa uzositshela amapakistani aphethe ugwayi amapakistani njani amapakistani anemali nogwayi like
mhlawumbe uzositshela ukuthi hayi namhlanje umuntu ophethe imali kanje ubani fika nimshaye kanje ngizothola imali. Okay, akhona amaPakistani enwashayela noma lilodwa sesashaya amanye siyahluleka sothi sigcine shiwo irobot enalishaya kuphi sashaya eMaritzburg kuphi alithanda lo mgaqo longezansi kodwa edrobheni edrobheni emzinto benenzana emzinto emzinto besithi ushaya ePakistan lapho khona benamangani sihamba ngoMtapeng 76 ubuhamba noba ngihamba noNjabulo uBhenga unjabulo Mkhize Njabulo Mkhize wena unjabulo ba nami unjabulo Mkhize mupho lo waseMasteli lo Samasteli ubizwa ngoba yini yakho ubizwa ngoDeep Schweppes yabo uhlala kuphi kodwa yena manje uhlala ehamba still mina ngihamba still okay kwakuwena unjabulo awemina unjabulo uBhenga ubani driver uBhenga into yanini le that's the first week that's the first week uthi kumina unjabulo uBhenga ukhehla sahamba ke lapha afika sayibona kahle indawo lethu sayihlaba sabona nalomjida lo wesitshili uskipper land sofisa ihlabe lapha wasitshela ukuthi ayiyona indawo le shuthi indaba yonakala ukuthi mina angani noma bangisuspecta noma Pakistan mangena lapha ngoba ngimncane yabo ukuthi ngizovela ngithenga ama chips ngibona igates leli la ukuthi livuliwe mangibona igates ukuthi livuliwe then sesimhlaba sengibuya sengitshela la futhi bafethu asambe ngizongena sesiyangena sicela isitolo siyapheqeza siyangena ngaphakathi ngoba kunomnyango omncane ngathi singena ngaphakathi kulo mnyango imali siyifica lapha imali nizweni ngithi uBhenga useboshiwe uBhenga kaxoxa naye ngesonto ngezwe ngomsombuluko ekseni ukuthi uBhenga useboshiwe nizweni kanjani uBhenga ngitshela uNjabulo watshela uGatsheni waze kanjani amazi uGatsheni waze kanjani kodwa nje uNjabulo watshela uGatsheni emva kwalokho saphinde sabona nevideo ke everifyayo so futhi uBhenga uboshiwe ngempela kuMandla Chris lapha ukhuluma zama futhi ibhasi lakhe nelentuzana nekhadi iplan yeni bekuyini base kuboshwe uBhenga uBhenga engakaboshwa uBhenga usitshela ukuthi utshele mina because mina ubenginankinga namo ngamfonela bengimcheka because ubengazi ukuthi seyitori iSunday la bengimcheka nje yabo nangaphandle Sunday ngimcheka ukuthi ngimbuzo ukuthi uright kwathini uBhenga kuwena wasethi Sunday uBhenga ngalolu sokagoqwa ngalo ungitshelela abafethi ngoba mina ngeke ngibafonela ngisisima sabo ukuthi njengoba mina ngingine emoto angisena moto anginayo imali airtime nginengane angikwazi ukuyondla angikwazi ngisho ukuyithengela ama chips ngicashile anginayo ngisho imali yokuthenga intelisi ukuthi ngiqume yabo anginamali ngisho ukubaleka nje ubanisa ngibaleke nonke okay kwase kwenze njani wayesekhala ngokuthi ukhehla wayesefuniwe uNjomo sesizwe ukuthi ufuna uNjomo Sunday akazwanga Sunday uBhenga phela ngicela ukuswezwa ngesonto elidlule Sunday la afika khona paka imoto wabaleka ngani noma nafike nabopha abafana babeseduze kwemoto ngitshela kuloko kwa Sunday simkhejile kancane nje bekufonela bese aware ukuthi uyamfona okay emva kwalokho iplan yini bithini uma sokuthi uBhenga nje bese ngitshelile mina ngitshela abafethu ukuthi bafethu nangu uBhenga esho kanje mase uphuma isinqumo kubafethu ukuthi hayi uBhenga ngokusho kanje usho kanje uthini uthi ufuna imali yabo imali engangokuthi umuntu akhiphe imali mhlawumbe 500 200 umuntu edwa imali yandeyo ukuthi ahambe angazi uzosihlokweni sakhe silapha empangeni yabo ahambe khona noma anze njani noma ahlole ahambe e14 washo inyanga ngathi noma uthuso azoyakuyona inkinga kakhulu yabo ngamtshela ukuthi mina lento enyanga ngikholelwa kakhulu okay lalela ngicela ukubuza la ngizwe la efonini yakho la iconversation uthi wena uBhenga uthe uzocula wathi uma esethe uzocula uBhenga i-decision yena ayithatha ithini usombulala usombulala angizombulala umuntu okhuluma yona yambulala kahle umuntu wafika nalezo sinqumo futhi uGatsheni mina ngazi futhi njengoba ngisho uGatsheni umuntu lo la eMaritzburg ukuthi mina futhi awukho lula futhi ukuthi ngabulala uBhenga ngimazi futhi decision ayathatha ukuthi uzobulala kodwa phela ayikho into engenzi wenza ucela ubulala okay uyimisele ngani wena njengamanje
ngimisele ukuthi ngiqale ngisho impilo yami ngishintshe indlela yokuphila. Yazibona semncane nje mfana wami. Unenhlanhla nje ukuthola ithina kanje. Otherwise uzoshona. Ngizochaza indaba zo-204 uyayazi leyo nto? Uyazelaphi? Angizele ejele. Usukaboshwa futhi? Waboshelwana? Angiboshele i-hijacking. Sisakho isiganga. Ha? Angizokhuluma wonke amaqiniso. Ngiyakhuluma. Angifuni ukwazi amaqiniso amaningi mina akho njengamanje yazi. Ngizokhenda over noma ngizokudedela uyibonele ukuthi wenze njani. Kodwa ke amaphoyisa uma esefika kuwena njengoba usebenza nokusebenza uzochitha ukukhuluma nonke iqiniso. Umngane wakho ubhenga ayikho into angazange ayikhuluma. Angithi uzwile ukuthi unitshelile wathi uzokhuluma. Khuluma yonke into sinazi nonke. Yes. Belisazoqoqa mhlawumbe abanye bayaqoqa komanje. Kuzokunika i-chance ukuthi ukhulume iqiniso nawe. Yes. Ekugcineni vese uzogcina la. Angijabazi lokho. Ngiganga nipray ngishona le nale. But ekugcineni sigcina sihleli kanje. Yabo? Mina ngizokunika i-chance ukuthi uqale impilo yakho kabusha. But fanele uqale ngokuthi ukhulume iqiniso. Uyazibona ukuthi uclean ushayiwe. Yini enza ukuthi ukhulume? Ngoba ngifuna uqala impilo yami kabusha. Ngoba ngifuna uqala. Bonke basho kanje ngibadedele emva kwalokho baphinde babhayize futhi. Angeke manje ingane yami nje. Ayisebenzi lempilo Manje ingane yami una 35 weeks. Yayizwa leyo nto. Yabo ukuthi kuhlungu kanjani leyo nto? Buke isifanele wena. Kodwa wenzana lezi zinto ezibhedayo. Yayizwa leyo nto. Umfana uclean kabi obonayo nje ukuthi udude nabantu ababhedayo. Usengakwazi ukuqala phansi impilo yakho kahle. But iqala ngokuthi amaphoyisa afanele atshele iqiniso lonke lezi zinto zenzile nabo labo. Angifuni lonke igubha ngazo zonke yabo. Yabo? Yabo ukuthi isikhathini manje kuseni seyintatha. Akulala kufunwa nina. Bese sazi thina ukuthi kulanda abantu bangale Hammersdale beza ngala bazo operate ngala. Akukho singakwazi. Nabaplanayo abaplanela mina akukho singakwazi. Yayizwa kanti ayiqala ukuthi ukhuluma iqiniso ngifisela inhlanhla kamva ngithi yazo.